Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu episode 5. Kulaba bangakwazi ukulinda uMzansi Magic. So uphumile, so sibonile ubaba Mseleku noMangwabe bazikhiphile. Waba nesikhathi ubaba Mseleku nabantwana laba baMangwabe onana bawu2. Into abayivezayo ke ukuthi omunye umntwana lo kaMangwabe omncane umntwana ohlukile, u-attenda ne-special school. So kuke baba nama-challenges ngengane. Wase-ke ubaba Mseleku ethi indlela uMangwabe aphethe ngayo ingane nakubona kuMangwabe uthando alukhombisa umntwana ikhona kumenza ukuthi am-appreciate more. Wakuveza-ke nokuthi umntwana lo ospecial ubaba Mseleku yena umthanda kakhulu because uhlukile kunabanye abantwana. So yena engibona ukuthi shuthi umnikeza i-attention kakhulu ukudlula laba abanye. Uthi-ke uMangwabe ube nenkinga umntwana engakwazi ukukhuluma, kodwa manje useyakwazi ukukhuluma ukuthi nje akazwakali kahle. Simbonile-ke unana, sake sabona futhi kwamanye ama-episode laba beveza khona ukuthi bazohamba beyokwenza i-operation, bekhuluma ngayo ingane. Ubaba Mseleku ezethi hlampe kokunye kuhlangene nezinto zabantu abadala. Angizukanda-ke lapho, bekuwusuku nje engathi bekuwusuku le-family, ayikho idrama ebeyikhona. Simbonile ubaba Mseleku ezama ukudlala nabogel laba babili. Asiyibambe lapho-ke, ngizoyenza ebe mafishane lawo. Mase kuthi-ke ngesikhathi saMzansi Magic ila sobe sesenza khona i-food review. Ngikunika nje amanqampunqampu, ungadinwa, uyibambe la ibamba khona, la ingabambeki khona senze njani, siyadlula. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.